Simo Simanzondo. Akubingelela phezulu komukelo omkhulu emakhaya kwesimazonza bese kulethela khona indaba zamaskandi ehamba phambili nefika ngesikhathi. Namhlanje umbukele indaba engophatha zona ezoqala ukuthi igcome elisha lincome isenzo sakhuzana sokuthi ehambe iyoxolisa kumntwana aphinda ngenizokhumuleka ukuthi ukhuzana ensukwini ezendlule ukwagxeka kakhulu emva kokuthi esabalisa ivideo yokuthi elingiselele umntwana ethi hlala phansi ithokoza. Nabantu abaningi bamgxeka okubandakanya khona itsha engaphansi kwesizwe sabuthilizi kaNondayane. Lapha khona yabhala ngempela ukuthi lento leyenzokhuzana izomdalela ukuthi evaleke emcimbini ethinta iIFP. Nangempela ke emcimbini ongakube enkandla wavaleleka ngaphandle ukhuzana kodwa kuhamba kolandwa imbangi yakhe yale hluhlu okuyigcome elisha. Abantu abaningi abaphathekanga kahle ngalesi senzo lesi. Ukwaholela ukuthi inkosi yasenkandla sakaPungozi ihambe nayo ukhuzana beyoxolisa le kubo kaShenge. Nangempela ke ukhuzana bafike baxolisa lapho wabuya khona nombiko ukuthi ithe uShenge engabe sahlawulisa ukhuzana ngoba wayebonakala ukuthi akaqondile okubi kodwa wayedlalela. Lapho ke namhlanje sivuke ngendaba zokuthi igcwame elisha nalo selithe ihleleto le eyenziwe uyena ukhuzana ukuthi ehambe eyoxolisa. Wathi vele noma ubani umuntu esuze kudliwa lo muntu lo ube esexolisa ubesesho ngempela ehlabela phambili ukuthi umuntu osaqhathanisa igcwame elisha nokhuzana lo muntu lo kahle kahle suke saxhaphaza igcwame elisha serious. Ubesesho ngempela ukuthi abantu bengamdlela nje bemdlela umona kodwa bengasho ukuthi ukhuzana uyimbangi yakhe. Ezinye indaba engophatha zona ezokuthi igidangoma elihamba phambili emagidangomeni akhe ukhuzana umfowapungose uthibela sekuvele indaba ezimnandi zokuthi usesike unyanyavu lemoto yaka Toyota Avanza etsha. Lezi indaba aziqinisekiswe uyena omphethe ukhuzana umfowapungose lapha eshilo ngempela ukuthi naye kube yisurprise ukuthi ebone esesendele izithombe uyena uthibela lapha esesho khona ukuthi usesike nayi ihashe elisha. Ubesesho ukuthi ngempela uyayithanda ngempela izindaba njengoba yena uthibela useqale wakhe ekhaya kubo waphinde walobola uthi siyajabula uma sebone sethenga imoto uthi kuyakhombisa ukuthi indoda le ekwazi ukubhekela ikhaya iphinde futhi ikwazi ukujabulisa naye. Ake hlangane ezathi kumbule emakhaya sibhunge ngalezi indaba engithe ngaphathela zona namhlanje.